Inyanga uJamile namhlanje sila esigodlweni la esebenzela khona. Phuto omdala asikubingelele namhlanje sikwamukele ohlelweni sesiphinde sadibana asikubingelele mfowethu ubingelela ababukeli bonke abantu abakubukela. Ngiyabingelela kakhulu lo bingelayo uJamile inyanga tholakala endaweni yasoLundi eZondela. Ngibingelela wonke nje umuntu obuka le video. Mfowethu sithi isikhathi sigcinile ukuba ndawonye wagcina abantu benzele imihlola abanye bebabaza ukuthi akade siyibona into enjena lokho sabakhona abanye bebabaza ukuthi seyeqala inyanga eyenza into ebukwayo kanjena. Mfowethu baningi abantu bebencoma abantu mfowethu bakhombisa ukukuthanda ngendlela eyisimangaliso nanjengoba sikhona nje sila ibona abantu mfowethu abacelile ukuthi ayicha ngeke akene sihlalele le yandoda yasezondela kuthiwa uJamile nama calls ke nje ayangena yaphuma ama calls maningi bayafona abantu ngaphambi mfowethu usiqala nje esiye kuthina abantu namhlanje baphatheleni. Ngifisa mfowethu ukuqale uyibeke lento yokuthi wenza ngani mfowethu ukuthi abantu bekhombisa ukukuthanda ngalendlela futhi abantu futhi bekulangazelele ukuthi uphinde futhi uqhamuke uzoba ningi yini imfihlo yakho ohluke ngayo wena kwabanye ozakwenu. Lapho ke ngeke ngazi nami kodwa ke ngiye ngenza isiqiniseko sokuthi umuntu umefikile la uyasizakala futhi ngimnika into okuyiyaka ifunile nolwazi ke mhlawumbe ngicabanga ukuthi nginalo lo muthi luyayilekelele kakhulu. Yebo ngisho nje kanjalo. Mfowethu namhlanje njengoba sikhona sithe ngoba phandle izulu alilihle kahle eliyana kodwa ke sasithi ngoba mfowethu abantu bayakudinga ake singene mfowethu ukuthi ukunika abantu nje ulwazi ukubachazela abantu ngoba abantu bahluphekile mfowethu South Africa yonke izinto zabantu zibambekile izinto zabantu aziyiphambili abantu bayagula kuningi nje ukuhlasela abantu mfowethu kodwa sifuna ukungena sijule entweni ezingama basics ekuyizona ezihlupha abantu wazo ufisa mfowethu ukuthi engathi abantu namhlanje singasithi ukuthi halamuzi entweni ezithinta isilwane ukuthi kubabeka esithombeni ngoba kunabantu abafikayo esigudleni sebaningi abantu abafika bezokuhlupha ngesilwane. Ngase ngithi ake singene namhlanje ke sithi ukujula ngendaba yesilwane mfowethu umuntu ohlushwa isilwane othi angilala ebusuku mangilele ngiphupha ngilele nomuntu wesifazane ngiphupha ngilele nomuntu wesilisa ethi omunye esinye siyaqhamuka nje ngisibone kanjeni ethi omunye ngisibona live. Mfowethu ungamhlukanisela kanjani umuntu futhi ungamchazela kanjani umuntu odinga usizo ngesilwane Dr. Jamile? La esilwaneni kuyahluka ukuthi ke yonke into sesivele sigroup kube into eyodwa kuthiwa isilwane kodwa kuyahluka. Kukhona ukuthi umuntu ushawe ngesilwane mhlawumbe nje ukuba ngizothatha izilwane ezahlukahlukene ezithize mhlawumbe njengamabhubesi izingwe ngihlanganise le nto leyo ngiyivuseke manje ngiyithumelele kungalendlela mina ngisuke ngifisa ukuyithumelela kuwo. Isikhathi esiningi lezo izilwane lezo umuntu zimphambanisa ngekhanda. Mhlawumbe abaleke ethi ubona amabhubesi ubona izingwe ziyamjaha ubona abantu iviyo labantu emjaha ngoba uma kukhanda le nto phela kufunwa ngisho inhlabathi lade mhlawumbe ade kulwela khona abantu ade kulwela izinkomo ukuze le nto ngizothi mengiyithumela ngempela kufika izilwane ezilwayo kuwe. Isikhathi esiningi ngisebenza lokho lezi izilwane lezo umuntu mekuthiwa ushawe ngezilwane bese kuba khona lokhu okuthiwa utikolosha yikho lokho abantu abathi isilwane abakuphambanisa nesilwane. Lokho kukhandwa ngamafutha kaxamu thatha uxamu ugqitshwe nje eduze kwendlela ehamba abantu ukuthwebula lezi izithunzi zabantu bese lo xamu lo ufuna ke uyabona uma ube nenhlahla wathola lamanzi lawa ahlala ingane umuntu wesifazane emekhulele uma ukuthi uyaxhumene nalabo abantu abakwazi ukukhipha izinto ezikanjalo ezibhedlela. Leyo nto ke kwazi ukuyiguquguqula ke ibuye umuncu ibone iyinde kwesinye isikhathi uyibona imfishane kodwa isuke ikhandwe ngoxanga bese kuya ngokuganga komuntu kuyenzeka ukuthi omunye uzofuna ukusebenzisa ama sperms ukuyilumba nalamafutha kaxamu nalemithi akazoyivusa ngayo omunye afune ngisho discharge intombazana ngokuze lento izoyishintsha ubulili
iyona ke lento esuke sekuthiwa ke isilwane isilala nabantu isuke iqhamuke kanjalo bese kuba khona lesi sokuthi uma ufuna ukusibona kanje mhlawumbe usibone live ukwazi ukusibona okay siwisa izinto endlini noma ngalala endlini nakhona kusetshenziswa wona uxanga ngoba yonke into esuka xanga eyobulwane uxanga lo uyahluka khona undweshe lo mncane kube khona lo osumkhulu kodwa nje wombili wenza lo msebenzi wokuganga loyo ke kusuke sekuthathwe nezinhlabathi zamathuna kwacuba inhlabathi mhlambe zamathuna noma awu5 kwatholwa iqhude la kwanqunyelwa igazi kuleli iqhude leli kwanqunywa leli iqhude leli kulezi inhlabathi zahlanganisa kwayinto eyodwa bese kufuna ingane esakhasa imiselwe elangeni ukhiwe isithunzi sayo ngoba lento phela kumele uyikhande ibe isithunzi izobonakala okay usuyivusa ngaloqhamu kanjalo ngeke salala abantu lapho ngeke besalala sebezofihlwa lezi ithunzi lezi ithunzi lezi kuwizinto lento iyahlupha iyathunga uthola ukuthi mhlawumbe ngisho egcekeni uthi umuntu engapha ezwa kuwa izinto ngale kitchen kanti shuthi nje umuntu othi njengamanje ekhaya silali sihlushwa ilento isuka lapha lento umthethwayo isuka ukukhandwe kanjalo isikhathi esiningi nje uqami ohamba phambili mase kuba ukujika ngokujika bese kuba ukuthi umuntu unezizwe abantu kodwa mase bethi zilwane izizwe nelwane akufani namabutho kuyenzeka bethi ushawe ngelwane moshawa ngamabutho akufani lezi zinto lezi shuthi nje uma ngabe ke ngithi umuntu uyahamba uya kumuntu wesizulu afika athi umuntu meqhamuka umuntu enezizwe afika athi unelwane shilo umuntu lo bengathi yaqala emlapha ngeke samlapha ngoba usegeje kuseqaleni ngeke salapheka ngoba number 1 nje phela into ekumele uyazi ngamabutho amabutho ayakhuluma amabutho kahlahle emabuthweni into ezimbili kumele uthola amathambo efela empini abantu laba bafele impini ngokomthetho wakhona mekukhanda amabutho bese uthola inhliziyo yemfene ukuvusa lento ibe isiqu somuntu ukuze izokwazi ukufika ikhulume kulo muntu ngimshaya so kuyenzeka ke wena ushaya ngamabutho mhlambe wahamba ogana noma wantshontsha somewhere umuntu afika athatha inhlabathi la uqonda khona imixe nalamabutho meke wayishaya vele lento le izofika kuwe ebusuku ngeke usabulala ukuthoka ngoba mekhandwa amabutho angenze kufuna ngisho ihlahla njengomazulu azayithola umthole lo kufuna kuthola imvubu kushawe lesihlahla ngenkathi sishawa sidabuka sixetshulwa lapha kade sishawa khona sekuyabuya kuzokhandwa lamabutho lapha lento mengiyishisa la ungitshontshela into yami wona ngayishisa la ngayishaya ngemvubu ngempela ngekubulale nawe ukuthongo la uzobukhona ngeke uzobulala isuke ikwenzani ke lapha khona uzophupusha abantu ujabule ngempela ungabulali ubuthongo uyozubuyisa into yakho okanye ikuphithanise ngekhanda uhamba uhlanye ukhuluma uthi wena wenzani manje ke amabutho kuyenzeka nawo ngoba wona ahlala kakhulu esinyeni mushayo ngawo umuntu wesifazane ugcina ungabathola abantwana bese kuthiwa ke uhlushwa isilwane sidla ingane ngeke kamabutho walaphe uthola ukuthi akusona isilwane lesi ekuthiwa sichitha ingane uzothola usene miscarriage seko amabutho la amabutho kuyenzeka ukuthi umuntu akethi phela abantu abafana kuyenza ukuthi omunye kunentombi esimehlule ngempela uyayifuna ufuna izila mase inyanga ithi ukuze ngizonqamulela angikunikeza amabutho ngingathi uyishanga amabutho kunezinyoni ezifakwa phakathi la enjengezinkwazi eyingazwani nengane especially umfana iyachitheka manje ke lento misihlele esinyeni uzolokhu uchithekelwa izingane wena ukani mase kuthiwa unesilwane esidla ingane kanti lento shawe ngayo okanye unezizwe ngoba nezizwe namabutho akufani kokubili kodwa kukhandwe ngamathamba abantu base kuvuswa ukuthi izizwe ziphila ngomuntu kanti amabutho awumuntu kanjani na uyabona izizwe ngingacupha umfazi ngazo ngidlise mhlawumbe umuntu wesifazane ngiyitshentsi ngo6 lo umuntu wesifazane ngifune bese emagcekeni la ekhaya ngempela meko washa u6 engekho uzoghiza khale abanjwe athwalwe ezizofika la ekhaya ngoba lento iphila kuyo izizwe iphila ngomuntu kufana noma imisela ukuthi uhlole ngazo abanye bafaka kuzo beze befaka ngisho ithambo lesangwa umuntu ayihlola ufuna ithambo lakho ukuze uzokwazi ukuprofita nalo ufakwe lapho lezi zizwe lezi izophila ngawe wena
kuya ngokuthi uyivuse ngecoke noma uyivuse kanjani kodwa sekunemfihlo yakhona ke deep la kodwa zona ziphila ngawe muntu akufani namabutho amabutho aphile lapha la asuke khona awakuthunywa nje elwimi angwazi ke lawa sekhona ukuthi manje adonsa imali ngazele empini kuba kanjalo kodwa nje ezilwane iyayihluka ingakho ngazi ukuthi igcine ngasalapheki iyayike ihluke kaningi ayifani lento kahle kahle okusho ukuthi umuntu ushawe ngaluphi uhlobo kusho nje dokotela uma umuntu ethi uphupha elele nomuntu ebusuku emqondweni wakhe akungahlezi kuyisilwane njalo nje isilwane nje cha akalindele ukuthi kuzoba kungaba inoma yini lezinto engiyibalile izizwe namabutho ngeke kulale naye kusho kuzoba isilwane sengaba yilesi esikaTikolosho okukhandwe ngoxa yikho kulala nabantu lokhu kwezizwe namabutho ngeke kulale nayo cha la khona ngahlala esinyeni ukukulimaza ukuthi ugcina ungabathola abantwana mase kuthiwa unezilwane noma kuhezi sekuphambanise ngekhanda kugcine kuthiwa unezilwane kanti into ekhandiwe lokho futhi lokho kulala ukuthi ulalwe isilwane akufuni umuthi kufuna uparafini no petrol nokunyeka kumbalwa nje akudluli ngisho ku4 izinto zakhona seziphelele mase uthola incweba leyo kodwa kumele ithungwe ngaso isikhumba saqhamu lesi incweba kumele uyifakwe ke imithi njengabo obuvimbo noma bopho ukuze lento ingabisabuya phela kuyivimbeke imithi yafika ku le ncweba uyayifaka ayimboza yona ngendwana cha ifakwa nganasi isikhumba saqhamu ilokhu ithola lensila yakhe mase ungasayifuni ethathwe igqibe esidubini lento ngeke isezake ku isizovimbeka lapha manje wedokotela isilala nawe ke leso ke ngithi sikhande ngoqhanga kodwa kwezizwe izizwe ifuna ukuthenga ngeke uyibulala ayikho le nto ngeke uzuyibulala ngoba phela inyama efaka umoya ufu umoya lapha yabantu kwafana namathamba abantu kufana amabutho awafi usungawathenga nje kodwa kusuke kusebenza inqotho kakhulu emabuthweni ukuthi ngeke kungene ke shuthi nje dokotela uyazi uthita enye indaba ke manje mawuthi isilwane asilashwa ngomuthi shuthi nje mangabe ngempela uthi uyazama ukuthi usilapha ngomuthi silana webusuku ngeke silapheke lapha hayi ngeke futhi ngempela abantu abaningi bahlezi bekhala ukuthi hayi sengizame kaningi thotha kwenzeki ukuthi uhamba ohlaba inkukhu ugezwe ngenkukhu noma esidulini hayi ngeke kwenzeke kanjalo ngoba vele isuke ivuswe ngenyongo phela lento yayo inkukhu manje wena uyayiphakela ifuna nje lezi zinto njengabo paraffin no petrol masuzalanga khona into enye futhi eSofia sifaka wabogeza muqeda ukugeza ngalento bese ke ngifaka lencweba uqedile ngathi thatha lensila yakho uhamba uyoyigqiba ke yona esidulini leyo nsila yakhe nalencweba naye ikhandwa ngamafutha yaqhama incweba ifake isona isikhumba saqhama la ekugcineni ikhandelwe ngaso ukulento yezilwane iningi ngoba nokunye umuntu okashawe ngesipolane kuthiwa unezilwane ngoba siyakhalisana nesipolane kanti isipolane naso angeke usilaphe ngendlela olapha ngaso isilwane isipolane sifuna ukuthi umuntu wele naye umfulu ugubha umgodi nibasa umlilo la phalazele kulomlilo lo bese niqhiba phinda wele ngeke ke sisamlandela leso sipolane leso ngoba yona lento iyindida kodwa ifuna umuntu oyaziyo